ukhona nongasazidelela. Ngihlaleleni phansi, ngakho sibiza abazali, sukuma nime ngey'nyawo. Yabudinga bukhona yena ongasazidelela. Bukhona yena ongasazidelela. Ngingofaki yona. Yena ama-secret. Wedamudinga. Damudinga. Bukhona yena ongasazidelela. Bukhona yena ongasazi. Ngihlaleleni phansi, nakho sibiza abazali, sukuma nime ngey'nyawo. Uthi umthetho i-International Science awuphezulu naphela. International Science ngaba ngumthetho ayiphosi thina damdinga bodlala. Bahlala phansi wena sukuma ume-email sibiza abazali manje hlaleleni phansi. Umtetele mfana, mtetele uyadlala-ke manje mtetele. Mtetele mfana, mtetele uyadlala-ke manje. Awu kodwa ngidini.